Ngabe wenzani ke namuhla lo Sondlwabe endlwabe? Baba Sondlwabe endlwabe. Vula. Ngibonani bafethu nodade okhulumayo uMr Desdio elongumculi wamapiano. Hlosiwe senhlanhleni lapha sanikezwe ithuba lokuba umculi ngamunye aphume akhankase ukuze avotelwe azokhona ukuthi angenele iFull Moon engomhla ka-15 December 2025. Ukuze kube possible lokho, kune video yami engi-uploadile laphana kwa-TikTok la ngilingisa khona ingoma yami edlala for 30 seconds. Ngicela nje ukuthi ningilayikele yona kakhulu bafowethu iphusheke, bese kuma comments ningithegele iWolf Da Brand ukuze bazonothisa umsebenzi omuhle engiwenzayo. Ba manje lokho kodala ngisenza icontent. Hayi ngiyeza. Hayi. Ngena ndoda. Awu. Bonge baba. Awu. Pipi enkulu. Ubani pipi enkulu? Yazi wena uyadelela. Soqalile ngalento yakho. Ungangijwayeli kabi mina, yezwa yini? Uxolo phela nawe wenzani manje? Hayi kodwa sikho lapho. Wenzani la uyapromote? Manje ufuna ukungenela iFull Moon. Ngoba wena uhlaza ngeke bakuvotele. Yekela musa. Quit the game nja yami. Sambe sinawe lapha nasiyodlala isnooker, sidla amadumbe. Ukucula kusinto yeka. Umthetho wakho niyahlanya wahafa la khanda lakho la. Kwasho enye language esengikohlile. Yazi ngizakubulala. Awuthathe la. Wanje ngcinephi? Oh, hayi. Ngicela ke nenze njalo bafethu. Nitag iWolf Da Brand na Facebook nenze same thing. Is one and the same video. Ngixolise ukukhuluma isingisi but sometimes kuyadingeka indeed. Danko, ngiyabonga mina. Mama